Sokwenza i-DNA test phakathi kwami nobhuti wami. Ngisimo ukuthi sizalwa ubaba oyedwa yini. Sidinga incwadi yabazali bakho, ekabhuti wakho nesempuli kababa wakho ye-DNA. Me, iyona yonke le imali yababa wakho. Usokhetha ukuthi vele angikhumbuze phela ukuthi mina ngizalwa uGumede mina ingakho futhi ngithole nemali encane. Mama, ukhuze le ngane yakho le. Athi siyakuphuma esandleni manje. Ubhuti wami kulesi simo akusona. Ugcwele iy'nkalakasi ukuthi ubhakagadwe ngumuntu akaphuzanga amaphilisi akhe anilutho nje lutho. Mbuke lo muntu. Maqobo vula wezulu. Into ebalulekile ukuthi lo mfana akazange abulale muntu kuyona yonke le nto. Yashona ilanga mfana sami. Wena uzolimala. Sabelo uzolimala. Angeke ngeke kuze kulunge kanje. Akwenziwa kanje ikhabazela. Inqubo yomsebenzi sibisi. Kodwa lo mfana unamacala amancane kabi khabazela. Lento isangakhulumeka. Ngiyaxolisa mfo, angeke ngikwazi ukukusiza. Hey, Lungile. Okhabazela into ebhedayo nje. Iba ibhedela nje okhabazela. Uthi ngeke baze bakwazi ukukhulula usabelo. Into uzothi. Awu, Ulaliza. mphendule, mphendule sithando sami. Sabona Lalitha. Sawubona Thembi. Ngiyathemba ukuthi ubungakakhohlwa nge-invoice yami. Hayi lutho angikhohliwe bengisazama ukwenza icebo. Kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Phela ngikwenze i-pro bono work mina Thembi. Uma ukuthi ufuna ukuthi ngisize ubhuti wakho, ngizodinga ukuthi ungikhokhele. Uthini? Lalitha uthi akazi ukwazi ukusiza ukuthi sikhiphe usabelo. Uma ukuthi asikhokhele kumele sikhokhe kuqala. Solo. Qonqo. Sandile. Ngane? Uyangibuza ukuthi ungangena ubusuphakathi vele. Ah. Za. Ngicela sikhulume mfethu. Yazi athi ngiphume kuleli room ngaze kuthiwa vele nalo kulona lami. Eh mamfe, yile nto ngizama ebengifuna ukukhuluma nawe ngayo. Zandile, eh ma. Ini ini. Le nto ade le nto ade ngisho futhi ngiyaxolisa bengingaqondile. And ngila ngizokunikeza isikhwama sakho. Ngikunikile nje imali yakho ngithi uyayifuna. Noma Nathi imali ngathiwa yakho. ngiyayifuna imali Zandile kodwa ngiyifuni kanjena. Ngiyaxolisa. And nawe uyangibona futhi ukuthi kulezi zinto ngibhizi ngine-stress ngiyacalculate izinto ey'ngahlangani. No, wena ngibekele Angikwazi futhi- kwacaca ukuthi le mali le kahle kahle ngiyideserve ngithi ithatheke sisi. Ngiyasho nje futhi Zandile ukuthi ngiyaxolisa. Eyakho le mali noma kuthiwa mina ngiyayifuna imali kodwa hhayi kanjena. Wena Anele mfethu ngoba nakusekhona imali nje usubona ukuthi khona izinto ey'ngahambi kahle, ubona ukuthi khona into ey'wrong. Kawukahle mfethu Anele, iyakuhlanyisa imali wena. Hawu, uyakhumbula ukuthi mina nkathi kwenzakalani nkathi ngiyofuna ubaba? Angithi uyakhumbula ukuthi kwakwenzakalani? Ngayihetha mina, ngaxova wonke lo mndeni lo. Manje nawe ufuna ukuphinda leyo nto futhi? Awukahle Amen, come At on. least hawu. mina ngiyazi ukuthi ngiyakubekezelela ubuhlungu. Ngani nawe nawo kwakubekezelela kwakho ubuhlungu ngesikhathi wamthola ubaba wakho? I mean, ngiyaxolisa. Lalela ngikutsheleke. Yabo wena, ungasho ukuthi ngikutshela ngeso. Yabo le nto oyenzayo kuyokusiza ukuthi uyiyeke. Ngoba ezinye izinto zi-right ukuthi uyishiye ilenga. Ezinye izinto Zandile ayilungi if uyishiya ayilenga. Wele, Nkosi yami. Sami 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 siboshwe. Siyadlalwa la. Phoyisa ngiyabuhlungu. Sanibona. Lalitha. Kuhambe kanjani enkantolo namhlanje? Banqabile ukunezwa usabelo ushwele. awu Lalitha uqonda uthini ukuthi banqabile ukumnika ushwele ingani wena uthena bathi khuluma. Ngiyazi Thembi ukuthi usabelo unamanye amacala ngaphandle kwalawo Thembi. Ngakho bathemba bebuka lonke leli cala babona ukuthi abafuna ukuthatha ama-chance. Hayi kodwa Lalitha umsangano lo benza usabela ngathi sigelekeqe esidala ebengasona. Ngiyacabanga ukuthi imanje nje izama ukwenza isibonelo ngosabelo. Kodwa ikhona into esisangayenza ngithi. Hayi ngeke phela Thembi, uDlamuka ukhokho. Kufanele ngihambe ngothatha umuthi othi thi. Ehhe, ngalelo langa-ke imantshove silali ilali ithi nje zwi iphuma uSabelo. Gogo, gogo. Kodwa Lalitha mhlambe mangase sibatshele isimo saSabelo ukuthi ubuye akhohlwe nje mbijana mhlambe imantshi izomzwela masimnika-ke ubheli. Ehhe Lalisa uqinisile ushukela mhlawumbe masingase siye kudokotela sifike sicele incwadi eshoyo ukuthi ubhuti wami ngempela ngempela uphazamisekile ekhanda mhlawumbe izosisiza. Ngiyayibona indlela engicabanga ngayo kodwa nizovele nenze yonke into ukuthi ibe worse. Kuzobe kufana nokuthi uSabelo uyavuma ukuthi akekho engqondweni ukuthi amelane necala. Kodwa bazomkhipha nje angithi? Angeke baze bamkhiphe. Kona lokho bazomfaka esibhedlela seyinhlanya. Manje Lalisa senze njani uma sekunje? Uyazi bakwethu mina la bengicabanga ukuthi sivele sikhulume nommangali. Avele alisule leli cala. Sizame kanjalo ngoba manje ayangiphilela amathemba. Ayisekho enye indlela. Thembi, ish, ish, Thembi. Ha, my friend. How are you? I'm fine, my friend. No brother today. No, he's got namaz today. Oh, my friend, I need help. Open, my friend. No delete, nothing. Open. Open. No delete. Nothing, my friend. Ah, kunzima langa katikileni wasenquthu. Ha? Oh, ya wena. Wena futhi, kanti wena ufanini ngempela. Hayi ukubona kwakho lokho. Ukwazi kwakho. Njengoba wena umatasatasa uhamba untshontshana nezwe lonke leli. Mama ngobani wena manguwaqamba uze wakholwe wena mangakho. Lalela ngikutshele. Yabona njengoba umatasatasa uhambe weba. Yeah. Ontanga bakho bayayithuthukisa. Uyangizwa? Ake ngikutshele ngoSithabile. Umzukulu wami. Uyahamba uyaphesheya uzobe ndiza mntakwethu endiza ngebhanoyi angithi uyosebenza phela emkhunjini yomntakabani. Hayi ngiyambongela-ke uSithabile ukuthi yize phela bekhuliswa yinto nje enjengawe ukwazile ukuphokophela phambili wayofuna impumelelo wakushiya wena njengoba usisele la nathi nje. Yo. Ntombi. Ukahle nje. Sorry. Hayi mnganami. Impilo yami njengamanje mabheketwana-ke. Ngibuthwa phansi nezibi manje kubi. Khuluma nami kwenze njani? Yazi bengithi Sara imali kareji izongisiza nje ngikwazi ukuphefumula. Kodwa nje ubona mnganami naye ukuthi hayi akuhlangani ibalo nje ayihlangani la. A-a. Hayi ifilimu mntanami. Imovie phela le. Uyayazi horror movie? Ngisabathe. Yabo nje bangihlela ngisabathe ngithi ngifuna ukukhokhela la. Kuvuleka la. Yibo. Ngithi ngiphesha la. Kuvuleka le. Hayi mntanami kubi. Kubi. Ungitshele kahle ntombi ukuthi uphila kanjani notalatiyo nje. Utalatiya phela lolu. Ngiphilaphi, ngiphilaphi Sara. Ngoba le mali kaGumede sivile yaphenduka isiqalekiso nje empilweni yami. Yazi mntanami uyangazi mina bengiyi-right nje ngingedwa ngiyibhadanisela. Ih, kodwa mnganami kufuneka uzame ukuthi ukwehlisa izinga lempilo. Izinga lehle kanjani? Yebo nje le moto ohamba ngayo ukuthi ukuyishintshe mnganami uhambe ngemoto encane. Umuzi ushintshe ukuba umuzana nje okwazi ukuni-accommodate nonke nabantwana. Abantwana-ke angisayikhuluma indaba yabo. Phela isikole imali yasekudla la. Abahambe bayofunda elokishini abantwana. Ayibo, Sara, mina ngihleke kuleli lokishi leli iClermont. Uthi untombi owusonhlala kahle kade ephila kahle usewile. Ngihlekwa abantu mina ukuthi ngiwile. Angeke mnganami kuwena-ke. Angeke, angeke. Ufuna ukugwiliza wena. Amanzi angene emakhaleni angene endlebeni ugcwala isisu uhlekwa abantu la bezokuhleka khona ngempela-ke. Noma ufuna ukuswima. Uze usimame ntombi. Ayisuka. Bafu hleze womile. Awasho wena phela awukahle phela mfethu. Wena nje kancane ubhiya ubhiya ngaso sonke isikhathi. Zenjani manje? Hayi hayi hayi. Ba, umhlobo la. Iphi ifoni? Foni. Foni benze njani? Angisilima wena. Ngiyazi ukuthi ifoni ngasabela ithathwe yinini. Braben no petrol okuganga mthetho wakho. Udrive ibanga elide kangaka uzosola. Lalelani. Angisilima nina. Hlisa umoya phela Braben. Sokhuluma. Khulumani manje. Okay, ikhona ifoni. Kodwa ngikusize nawe. Leya foni ilokhiwe ndidinga yena usabela usayi unlock. Nenza into enzima kangaka for nothing. Besingazi phela nathi. Hawu, lalelani-ke. Leya foni inemali yami. Eningi imali. Ngiyadinga ukuthi nenze iplani ukuthi niyivule niyazi. Uzoba njani? Hayi themba thina. Ngaze ngajabula ukubona. Ngize masinya. NoJunior ke naye ubefuna ukuza kodwa abayivumeli ingane kule ndawo. Njani kodwa mfana wami? Lokho ebuzile ngawe. Yabona nje kuthangi wakhala waze walala. Uyakukhumbula. Yabona nje yabona nje into enzalayo. Qina. Kuzolunga. Fanele uthole indlela yokuthi uphume kule ndawo ukuze sizoba umndeni. Mndeni. Wena ngumndeni okhuluma ngawo Xoli. Akusibisi. Uthembe nokho Gumede wona mndeni lo ngitshela ngawo wena njengamanje. Sabela uba umndeni wakho. Igazi. Yabona Xoli abawona umndeni wami. Abangiboni mina ekhaya. Bayazenzela lapha kumina. Qambela mama mina. Bathi sewengane Xoli ngingane mina. Engimdala ngingane mina. Indaba angakwazi ukungibona nje. Kulungile ke baba. Asiphume kubona. Kodwa ngizodinga ukuthi ngisize ngayo. eThekwini. Indawo lapho ekuthiwa iseClermont ufuthi. Ngitholile umama Xoli. Ngitholile umama. Jethi ngiyamdinga yena umuntu ozokwazi ukuthi angikhiphe kule nto. Dinga umama. Ngiyacela. Anginayo imali. Sizona ngiyamxola noma anginamali nami. Umntana naye isilimele bengimfana ngisho ukusebenza. U-350 lo esivamise ukuhola. Mhlawumbe ungasisiza kule nkinga esibhekene nayo. Oh, hey, u-350. Uzoya ekhaya. Endlini yami. Angilazi ukuthi liyephi lona ikhadi kodwa ufundile lapha endlini yami uzolithola ikhadi likhona. Khuleka, khuleka. Ngizohamba ngiyolibheka. Iphini-ke yona ithini? Bhede kaJona. Uma kukhona imali ekhona ekhadini, ngizoyisebenzisa ukuze ngizokwazi ukukusiza ukuthi uphume kule ndawo. Thola umama. Bambela sithando sami. Yazi ngicabanga ukuthi kumele uthi uyophumula mbejana. Sinobaba sohamba la siyobheka ubhuti Phondo. Hayi ngeke shukela nami ngifuna umuzi uthini la baba. Phela iwele lami lesikhuluma ngalo la ngathi uyakhohlwa lokho. Wena kulungile. Mhlawumbe umthathe ecele empunzini. Hambe nawo umakoti. Kungenzeka ukuthi ithambe nenhliziyo kaPhondo mangabe wena iwele likaSabelo. Oh, kancane nje hlase ngixolisa. Hallo. Hello, ngabe ngikhuluma no Mr. Cele Mpunzini? Uyani uCele Mpunzini la ngakusiza? Sir, ngikhuluma nawe ngendaba yomsebenzi obu-applyele emasontweni amathathu adlule. Siyakubongela, utholile umsebenzi. Hawu, sisi wami, ngutholile umsebenzi? Imininingwane ephelele uzoyithola kwi-email. Oh, lati sisi wami, ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Yebo, ngishwele baba. Hawu, bavumile uhlala sithando sami. Thola umsebenzi. Yebo, ngitholile. Thola umsebenzi. Ngitholile umsebenzi. Awu, zakhala inkinga. Zakhala inkinga. Yabona mafuna sithenge iy'ngodo-ke manje silungise kahle isibaya. Ngithenge ijumfa sijove izitha zami. Konke. Konke hlasa, bhovonga. Bhovonga. Hamba usebenza imali-ke mfana. Ubuye la uze ekhaya. Angifuni imali izosala imali. Yazi abantu abakholwa. Shwele bona usabela umoshe kanjani soqala sithini sikhulume nobaba Pondo sothini? Ngizokhuluma naye, ungakhulumi mina. Ubaba Pondo ufuna nje ukukhuluma amadoda kuphela. Asamzekele. Sisawona baba. Sisawona unkosikazi wami lo uThembisile. Mama sikuthi baba kancane nje. Sacela nje ukukhuluma. Usefundani ke la? Baba size ngokuyithoba nje nokukhulu ukuhlonipha la besizocela la ubaba ukuthi asule icala leli alithwesa uSabelo. Usule icala? Yebo. Kodwa yibona ukuthi udakiwe mfana. Awu. Hayi, hayi baba phela uwazisa azosabela akaphilile kahle. Emva nje umsebenzi lo wenziwe ukujikijela wathi uphithana kancane ngekhanda mbijana. Lalela la ngikutshela. Hamba uyisa lezi ngane. Yebo. Original, ngikhule naye mina. Engebe bahlonipha abantu. Akafani nalo ndodana wakhe uphithelwe ikhanda. Cha cha baba kodwa lana phela sizolungisa izinto angithi. Sizolungisa la. Ngizolisola icala. Ngaphansi komgomo thizeni kodwa. Oh oh. Ngizongikhokhela yonke into. Amademesha ami. Ngiphinde ngilungise impahla yami. Kanti imali engingasayitholi njengoba phela ibhizinisi lami limile nje. Awu baba kodwa phela yazi umuntu akanayo lo mali kwamanje. Hayi labantu. Niyabona? Niyabona? Eh? Le ndawo ibigcwala le ndawo le. Eh? Namhlanje ifana namathuna. Abantu bayesaba. Kodwa akasethembi mhlawumbe iyobuyela endaweni okuyiyona. Qhubeka mfana ngilalela. Akuyezwakala baba noma mhlawumbe into esingayizama la ngoba ngisana nokuthola itoho mina. Kuyothi mase ngiholile mase ngiyakhokha ke indaba zo damage lana. Yazi ke ushentsheni. Usuyothi mhla usuholile ke mfana ke nami ke ngimkhiphe uSabelo. Otherwise uzobolela ejele mfo. Hayi cha baba, okungcono ushisa ngicela sidayise imoto yaSabelo, udayise amaphathi, udayise amaphathi hayi. Angikhulumi besimame. Ngisaseke izothiwa into nje. Sabelo mfana wami. Ngizama ngayo yonke indlela ukuthi uphume la ejele. Kakade ngikhuluma nalamadoda engangisebenza nawo kudala phansi kombutho wamaphoyisa. Kahle hle umuntu osebenza ngempela njengamanje uLalitha. Futhi uthi ngeke aze aphumule wena usala ejele. Hleli lapha emzini wakho kahle wena. Lala mashidi nantofu nendodana yakho kodwa uthi uzobheka mina kube ngenxa nje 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 ingenxa yakho baba uSibisi. Hayi bo Sabelo. Ngenxa yenu nonke. Wena uThemba ushukela nogogo ngenxa yenu nonke ukuthi mina ngilala njengamanje. Sabelo hayi angijali. So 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 ngifuna ukuza. Ufuna uqhubeka ungiqambela amanga? Uma ungiqambelanga amanga ngabe ngotama ngishayisanga mina. Ngaba ngikho la njengamanje uma wena. Masabelo mina bengenza konke mfana wami ukuthi ngikuvikele. Ngilalela Sabelo. Sabelo. Mina bengivikela wena mfana wami. Wena isilima ubona mina. Wena isilima ubona mina baba uSibisi. Ungenza ngoba nakho mina ngiyisiphukuphuku mina. Baba uSibisi bese wena. Ngithembe. Ngokuthemba baba uSibisi usufana nomuntu owubaba lapha kumina kodwa ngokumusha kwakho lokho ngithi ngoba ngiyenzani mina. Ngoba philile lo muntu. Sabelo, Sabelo, ngizomtshela ubaba. Sabelo. Ngizomtshela ubaba ukuthi wena uzakumosha impilo yendodana yakho. Ngizomtshela ubaba. Thul, angifuni ukwala ukukhuluma nami, ukukhuluma nami. Ngiqobe namanga, ngiqobe namanga, ngiqobe namanga baba uSibisi. Thembi! Hayibo, maJohn, uzusuyise phela isicapha. Hayibo. Kwathi ngiphuma umngcwabe nje nina nobabili yini? Fish, lisho liphinde, uxole. Mhm. Siphuma lapha, bapondo. Awufuni ulisula icala. Uthi ngaphandle mawuthi somfumbathisa. Mina sho into engicabanga nje, ngicabanga ukuthi sivele siboleke imali kubaBenson. Ayi ngeke sithando sami, ubopha amafosi laba, ngiboni nje kuyicebo eliphusile lelo. Sinenjani-ke shukela, siyithatha le mali phela wazi ukuthi ayikho indawo esingathola kuyo imali. Yazi yini esingayenza Themba? Mhlawumbe ungadayisa ezinye zey'ngubo zakho lezi ey'bizayo. Ngizobe sengiyanezezela-ke nami ngey'nwele zami. Ngathi uyakhuluma-ke yazi Maxoli. Ngizokusiza-ke futhi sifake nje yonke into. Sifake yonke into online. Yini manje? Ayi ayi ayi. Xolani. Siphola. Kuhleke ngoba uMr no Mrs Smith bakhona la. Kunodaba ekufanele sililungise. Udaba lani? Udaba lani lelo? La lento le engenziwe wena uSabelo. Uyabona ukuthi ngilimele kanjani? Ukwenzeni? Ukwenzeni uSabelo? uSabelo ushayisa ubafu ngemonto. Ubafu uye waquleka 30 minutes. Kuleyo mzuzu bengisa ubafu sekhahlela ibhakede. Angisakwazi kwakunyakaza, ngikwazi kwakuphefumula. Ngilimele ngisho amadlebe afile nje, afile nje. Sale kangaka ubafakela usamadada kobabamkhulu ngenxa kaSabelo. Ayi ayi akukwazi nephutha. Abantu ade bekhona nje engozini bayasho bathi ayekho umuntu olimale kuleya ngozi. Themba ucathi ngihleli la ngoba ngiyathanda mina. Eh? Cathi ngiyadlala mina. Cishe wangibulala uSabelo. Oh, ayi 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 kulungile bafa. Ah ngiyacela nje sihlisa amaphaphu mbijana. Bengizothanda nje ukuxolisa mina, ngixolisele nangonkosikazi wami, ngiphinde ngixolisele noSibari, siyaxolisa nje kakhulu. Uyaxolisa? Eh. Ngicela uthathe lelo xolo lakho uligcine ngakuwena. Mina ngicela nje imali. Ngicela nje isinxephezelo semali. Kungenjalo ngiyovula icala. Ayi cha Xolani, Xolani awukwazi ukuvula icala, ngiyacela ngeke ukwazi ukuvula icala. Angikwazi? Siphola. Asa, futhula ubheke. Xolani noSiphola. uSabelo usibari wenu bakithi, ubaba kaJunior sifana nomndeni. Akweni kahleni. Sibali. Sibali. Eh usibari. Sibali. Sibali kabani? Wayishadisa wena ekhaya? Wazibolekisa? Wakhisha uba ekhaya? Yazi ukuthina nobabili? Asigodukeni. Njengamanje ngihlanye emakhaya. Usuke wena, usuke usuke usuke. Wena nje umdala ubala wena. Umdala ubala nje. Nje lento oyisho kulimaza wena.